Sanamukela kwi-Khanyisani TV. Masamusha i-channel siyacela usubscribe. Nisixolele nganzethu ngosemgaqweni nje kodwa ngiyakhumbula ngithola i-message la umfowethu Oyiwele uthi nje Mkhulu awukhulume ngamawele sinenkinga la. Nganzethongo khona into efike ngicacise la. Angiqale nje la. Uyabona umuntu esimame uphumela isisu. Uyigezela ingane yakho uyenzela iladi kodwa mase ungadetiswa lo mphefumulo ade uphathi kuwena. Ngichaza ukuthini mangithi ungadetiswa? Khona indlela umphefumulo uma ushonile phakathi kwena esiswini okufanele utetise wona ngoba ngesikhathi iphuma leyo ngane umphefumulo ususasengaphathi kuwena. Yebo ungageza ungayenzela iladi kodwa umphefumulo ungaphathi kuwena. Njengoba umphefumulo usukulandwa lo ngaphathi kuwena fanele utetiswe wona. Ngobani? Kwenzeke uzala ingane. Le ngane mayihlala lapho ifika imbatho yilo mphefumulo wale ngane ade ikhona. Mhlawumbe uzala ingane ewumfana, unengane ewumfana. Le kade iphuphumile iyintombazane. Imbathe. Isiyaphuma le ngane ikhule kahle njengane yomfana ngokuhamba kwesikhathi siyaqala iyashintsha. Indlela eziphethe ngayo singathi sithanda unodoli singathi sithanda iketi kanti imbatho ile ntombazane siyaqubuka ngoba ngesikhathi wenzela le ntombazane le ngane yakho mfana esiphilayo ungayinakile yona isuyihlela emzimbeni mase ufuna ukuziveza ngezenzo leyo ngane sokusamba nomuntu ongathi uyiwele ngoba sekukhona abantu abawu2 abaphathi kuyona. Kuphinde kube khona iwele elizalwa newele nje babe u2. Ukhumbuleke ukuthi iwele umuntu oyedwa ngoba omunye uphethe imimoya 50%, omunye uphethe imimoya 50%, kodwa umuntu oyedwa kwelamathongo noma bangababili ngokwenyama. Into eyinkinga ngamawele agade umuntu oyedwa mefika emhlabeni. Malifika emhlabeni kube kuhle ukuthi akhungwe abongwe mase kungangcono mangathi umuntu lo obagadile emsamo unyweni esilwane ezimbili bacicela emsamo abantu abadala siyacela ukuthi nesihlukanise le ngane ingane nengane ibe nomuntu oyigadile. Yindaba kwenzeke nganzethongo ukuthi mana amawele omunye aphumelele omunye abe nemali abe nenhlanhla abe nomshado omunye ahlupheke omunye ahlakaniphe omunye adonsa kanzima esikoleni abe nenhlanhla athandeke omunye angathandeki. Ngobani kwenziwa ukuthi njengoba begade umuntu oyedwa kwenzeka ukuthi lo muntu oyedwa unake lo munye kakhulu kugcina igcinazeleka lo munye. So kube kuhle ngathi ngabahlukanisa ucela emathongweni ukuthi umuntu nomuntu akade umuntu wakhe. Ngomunye umuntu uzathi ubhuti uyaphumelela unemoto udokotela uyona yonke into shuthi ujike idlozi ngahlupheka mina nohamba makoti mase qala lapho uphehlela amanzi amnyama ngenxa yokuthi ulwazi osuke ngazange sicaciselane. Kwesinye isikhathi kube kuhle uma unengane ezinamawele ukuthi mase usuzibongile wazibika mase uyazibheka indlela ezizaleke ngayo ngoba omunye uzana namabhizinisi namathenda nempumelelo omunye ambatha amathongo uthi ngiyasebenzele obabelungu abasebenzele akasebenzele omunye umuntu umbethe nyamathongo ambethe ngenhlanhla nomsebenzi wethongo lo munye akanako lokho kodwa bamawele manje ngokungabi nalo ulwazi lokuthi lona umbethe yithongo nonje limbethe lidingana selimbatha ngosizo. Ubukhumbule abantu abasuke beza kuthina abantu abalala benengozi bebalekile ephehlweni benamagqubo abanye bengakhulumisani mase beyasimbatha uthothi bengibatha ngosizi kodwa kungayona inhloso yabo ngibatha ngosizi ngenxa yesimo abayisona. Sifanele ubheke la umawele ukuthi njengoba uzu2 le ngane ngimlungiselela kanjani lo nesimo sabantu abadala lo munye ngenaso. Yindaba ngithi ngikhuluma lesi simo samawele ingoba
baningi abantu abahambayo la ngaphandle bangazi bamawele. Mase kuba khona omunye umuntu ozala nje yedwa, ingaveli ngubo, ingabi khona mngqwambo, uyabona leli thumbe lihamba la noma le ntanyeni noma lesinqeni, lingabi khona, angabi khona amakhekelezi amafutha. Uthole ukuthi uzaliwe nje kodwa uzalwe newele. Into eyinkinga manje liwumoya, alibonakala, balibona odokotela. Manje leli wele leli liyadinga ukuthi ulamukele empilweni yakho ngendlela ezithize. Manje lo muntu uthola uney'nkinga, ayafika amadoda awahlala, abangani bamjikela emsebenzini, izinto zinzima, mezama into kungathi iyalunga mase iyaphela nje esikhaleni, azazitsho ukuthi unesichitho noma unebhadi, futhi uthatha kalula ngoba usuke ngamlungiseli umuntu ahamba naye. Uthole ukuthi lo muntu ahamba naye manje usegcine embangele inkinga. Omunye kuze kube ngathi khona umuntu omlandelayo, mehamba yedwa ngemuva mebheka ngakho umuntu ongilandelayo, kanti leli wele azalwe naye akazi yena ukuthi uyiwele. Uthole nasemaphupheni ukaziphuphe ngathi umile, uyazibuka yena ngqo, engena emotweni enhle, drive imoto, engena emzini omuhle, uyazibuka ngathi imove. The minute ezibuka suke likukhombisa leli wele sibabili. Angenze kanje, mina ngeke ngaziphupha kungathi ngise-stage ngisenza umculo, zingangihluphi indlela, ngise-stage ngathi mina ngikwi-crowd, ngiyazibuka lapha ngiyaphefoma, hhayi ngiphefoma ngempela kodwa ngikwi-crowd ngathi mina ngizibuka mina. Kwaqhamuka ilizwi lathi lo muntu ombukayo ubhuti wakho, uphila impilo yakho fabe uyayiphila, mlungiselele, unemali eningi kunawe, ubuya kangcono kunawe, yonke into oyidingayo mlungiselele, akugcini la, unesipho futhi sabantu abadala. Kwalo myalezo ngawuthola seku-late, ngangicela ngase ngiqedile e-college. Ayikho into eyinkinga njengombatho womuntu. Uma uyiwele ubona ubhuti wakho ephumelela, ungaphumeleli, ungacabanga ukuthi akuthakatha njalo noma sejika idlozi, khona lapha phambene khona emsamo. Udinga usizo, 081 30 4198. Awazi amawele alungiselela kanjani, nawo aseyingane, abiya kanjani, akhunga kanjani, ungithinte. Siyabonga ngani zethongo, nilale kahle, sibonga uthando kunina nokusipha indlela. Makhosi amakhulu.